program kaNgqongqoshe wezemfundo kwaZulu Natal ehambisana ke nama-officials nobuholi bonke obukhona kwizinga le-province yakwaZulu Natal nakwizinga le-district nomasipala o-local. Ngo-Advocate Masuku ngicela ukuba ngiholele nohlelo lwanamhlanje esithemba ukuthi sizobambisana kahle sonke siqhube kahle ukuze konke kuhambe kahle. The MEC KwaZulu Natal is reaching out, ingakho kuthiwa is an outreach program, reaching out to the public, finyelela kubantu abakhona la azobheka izingxaki nezinkinga ezikhona bese kwakheka uhlelo lokuzilungisa uma zikhona. Alukho ukhetho olukhona kusasa. Ngiyazi ukuthi kunale incabango ukuthi hey futhi sekuthi abatha siyovota. There are no elections scheduled. Either local government elections or whatever. Akukho ama elections. Kodwa uNgqongqoshe uze emphakathini uzobheka ama challenges nezinkinga ekhona emphakathini zixazululwe. Uma